realized that they were unschooled, ordinary men. They were astonished, and they took note that this man had been with Jesus. It in Yezul. Bamangala. Yes. Babazi ukuthi kade benoJesu. Bazi ukuthi kade benoJesu. Benojesu. Amen. My subject today would have said, being empowered by his presence. Amen. Kuti hamba ube no Jesu. Amen. Iba endaweni la kuno Jesu khona. Amen. Ungabi endaweni la uJesu angekho khona. Amen. Uma uno Jesu kunezinto ezibonakalayo. Yeah. Wena nanoma ungeke usho, kodwa kunezinto ezosho ukuthi bono Jesu. Amen. Kunezinto nanoma ungayifihla, kodwa kunezinto ithi iBhayibheli uPetru wayifihla. Ithi iBhayibheli bathi makhulu bathi nokusho kwakhe kunento ekwenza ukuthi iexpose lento okade uyidla. Ake silethe ku standard grade sesiyahamba sesiyavala manje. Uyabona ungaba nomuntu ophuza icoke ungekho. Kodwa uzothi mawuhleli lana icoke izibuyele. Uzozwa ngayisika bodla uzothi lo uyaphuza icoke. Hallelujah. Angisho kunale coke lemnyama bese kube nale coke le enye lena. Hallelujah. Nanoma ngasho ngolutho waphuza le enye coke lena. Azithulele nje. Agqokile isuthi futhi ningacawa ukuthi maqala khuluma uyayizwa ukuthi le coke seyabuya ke manje. Ngoba yena uyidlile. Hallelujah. Amen. Lento engaphakathi kwakhe sephuma yona. Now the Bible says Peter, not John, bayabanjwa after baqeda kuphilisa omunye umuntu obegula baphonsele ejele. Mayaqeda ukuphonsela ejele ngoba kusebusuku. Ithi iBhayibheli there are some people abasindiswayo ngenxa ukuthi bezumlayezo oboshinyelwa uPeter noJohn. Ithi iBhayibheli bahlangana bonke benza icourt nyana ongathi ikangaroo court ukuthi no ababoshwe. Abo Peter no John babaphuma bathi kahle kahle fanele silalele bani. Silalele nina noma silalele uJesu. Ngoba thina silalela lo sazi ukuthi unamandla okusiphilisa. Unamandla ukuthi asenze sibe free even when we are arrested. Kodwa wazi ukuthi asikhiphe. The Bible continues and says bezwa ngamandla abo nangokukhuluma kabo ukuthi labantu akasiya abantu nje abasihambela babodwa, abantu abave noJesu. Now let's do this. If you go in the same book, chapter 16 verse number 16, and wehle nayo, we find a similar story. La khona uPaul no Silas elithi iBhayibheli bavela bathola bekukhona owesifazana noma intombazana encane ebeyiloko ihamba iyenza imanga, igila imanga, ikhuluma itshela abantu ngekusasa labo, kanti isetshenziswa umoya othizeni. Kunabantu abasebenzisa le ntombazana bazi ukuthi bathola imali ngayo. Ithi iBhayibheli kuverse laka 18 or 19 ithi uPaul no Sila sebakhathele bajika bathi ngegama lika Jesu umoya omubi uphuma. Wathi umoya omubi aqeda kuphuma kuye abantu labana abanikazi balomntwana bakwata. Bathi maqeda ukwata bathi no ababanje baphonsele ejele. Bathatha uPaul no Silas baphonsele ejele. We find now there is a similar story of what has happened with chapter 4 sithola with chapter 16. Laba wastopa lokhu Satan akwenzayo ngalo ntombazana. Maqeda ukuthi baphonsele ejele, mabafaka ejele bayangena ngalena baqhubeka benza lento babayenza. Ithi iBhayibheli ebusuku baqala bahumusha, baqala benzani, they worshipped God. Bangabheki isimo salaba khona, babeka ukuthi abaqhubeke bashumayele. Siyaqeda kunala siyakhona. Can I tell you bazalwane, ithi iBhayibheli uma baqala bahumusha, ithi iBhayibheli uma baqala
baworshipa ithi iBhayibheli uNkulunkulu wezwa ukuthi kukhulunywa ngaye